angifisa ubingelela wonke umuntu okhona kodwa cha umama ngathi shawa network uyabona ngathi akangeni nakho ukhona yeah ngifisa ubingelela wonke umuntu okhona la kulo live phakathi kwethu kukhona ubaba uKwanyana owaziwa njengo 3 second umkhulu abaningi bambiza kanjalo bese kuzothi phakathi kwethu khona uNdabezitha ukhona umama Mngadi bese kuzoba khona mina njengoqwabe bese kuzoba khona umfoka Ntombela okuyena osibambelele indawo udaba esize ngalo la kuke kwaba khona ama video ahambe asabalala nje isikhashana esiningi la kwinkundleni zokuxhumana athinta umfana okuthiwa uSimiso wakaNongoma omncane nesizathu ke sokuthi umntwana simbone enamagama alumelayo nanenhlabathi adebheke ngakumuntu omdala oyisakhamuzi nomnumzane usiphoqile thina nomntwana uNdabezitha ukuthi sisukume sibheke ngoba besifuna ukwazi ukuthi kwenze njani kungani ingane ikhulume kabi kanje iqiniso lithi noma ngathiwa bengabe ithuka bani besizokwenza okufanayo besizoyifuna size siyithole ngenhlanhla samthola umfana ekumtholeni kwethu umfana sibe sesizama ukuthi sixhumane nabazali bakhe ukuthi sithole ukuthi kwenzakalani kwenzekeni yini le eyenza ukuthi ingane yenze kanje bekungekho lula ukuthi sibathole kodwa sinikelile ukuthi sokwenza lokho ngifisa futhi ukuthi ngiqhamise lokho ukuthi akekho umuntu obesithumile akekho futhi umuntu asikwenzanga ngoba kwenzeka kubaba uNkwanyana sikwenze ngoba siyizakhamuzi singabazali futhi sifisa ukubona inqubekela phambili kukhona nokuhloniphana nokuhlonishwa kwabantu abadala sikwenze lokhu kusuka kuthina ngaphakathi ukuthi sifisa ukubamba iqhaza njengabazali ukuthi silekelele la khona sibona khona isizwe siya ngokuya silimala kamuva nje mhlambe singakhumbuzana ukuthi sisanda kulinyalelwa umfoka Mbatha okukholakala ukuthi naye beba naye inkinga yokuthi maye einkundleni zokuxhumana kube khona ukukhuluma ongakhulumi kahle ngaleso sizathu sabona ukuthi asikwazi ukuhlala sisonge izandla singabazali uma kukhona isimo esifana nalesi sibe sesimthola ke umama samthola futhi ubaba uNkwanyana ngibe mina sengicelwa ufowethu uZosi ukuthi ngicela kube uyena ozosibambela lolu daba ukuze sikwazi ukuthi sizonxenxa sikhulume ngokuthi isimo kwenzakalani kusuka la kuya phambili yini eyenzeke enganeni kwenzeke kanjani kwagcina kwafika la kade sekukhona ngifisa ukuqondisa ngokusobala ukuthi 1 uma womntwana uyena lona okhona ongumama Mngadi okuyena umama wemntwana asifunanga omunye umuntu asizama ukuzophakamisa ubaba uNkwanyana noma mhlawumbe khona lapho kuthengwana asibona labo bantu abantu abaningi abasithina bayasasa asasiyisebenzi lonto le asizile la mhlawumbe uzo advertise umsebenzi kababa u3 second no sizokhuluma ngento ethinta umndeni nethinta isizwe umuntu wabona ukuthi kukhona ihlava esingesihle egameni longamhloniphi umuntu omdala nakho kokwenzekile sithole ukuthi umntwana uphazamisekile emqondweni umntwana ubefunda ePitoli enza unyaka wakhe wesibili esebhala kwatholakala ukuthi umntwana usephazamisekile sisazozama ukumdedela umama ngenzela ukuthi kube khona isamari ukuze naye umama mayesengena udabeni enichazela ukuthi kwenzakalani kube ukuthi okunye mhlawumbe aniduka kakhulu ngoba inetwork ngathi yamlimaza ingane iqala ukuthuka ubaba uNkwanyana ivele isiyagula uma umntwana uthole ucingo ngabantu ababona amavideo esisabalele einkundleni zokuxhumana wasuka ngaso leso sikhathi waphuthuma wayolanda umntwana esikoleni la kutholakala khona ukuthi umntwana isimo sakhe singaphezulu kwalokho esikucabangayo ngisho yena unini uqobo ubesemchaphe ngazi inhlamba ngenxa yokugula ukugula kwakhe
bekuxhumene kakhulu nokusebenzisa ifoni ngoba ubengafuni ukuphuca ifoni mayesebale lento yakhe. Nokwenze ukuthi ke kube nzima ukuthi enqandeke into enadezenza. Ngifisa ukuqinisekisa ukuthi umntwana njengoba egula akaguliswa ukuthi wathuka ubaba uNkwanyana. Umfana uguliswa ubevele umthuka ngoba vele esegula. Futhi thina njengabahlali njengomuntu wakaNongoma uma kukhona into ebeyenzeka enganeni yakaNongoma bekungithinta mina bekungithinta ubaba uNdabezitha ukuthi sisukume singahlali sizama ukuthi sisondele enganeni siyobheka. Ngesizathu kwesokuthi kunesimo esinjengaleso siyaqonda ukuthi ubaba uNkwanyana 1 uyisakhamuzi ngaphezulu kwalokho umelaphi wendabuko ngaphezulu kwalokho uyingxenye yabantu abasondelene kakhulu nobukhosi bakaZulu. Uwomunye wobaba sibahloniphayo. So ngaleso sizathu ke uma kukhona isimo esithinta yena noma esithinta umuntu owubaba endaweni yakithi noma esifundazweni sakithi siyokwenza okufanayo. Siyosukuma futhi senze okufanayo. Angeke sithi ngoba nakho lokho sikwenze ngoba kunguye. Cha. Nanoma ubethwa bekwenzeka kubani besizokwenza okufanayo. Ngiyacela mhlawumbe njengamanje okuyinkonzo yethu enkulu esibekela namhlanje. Okokuqala ukuzoxolisa kubaba uNkwanyana. Sizothi nje Tonda siyafisa ukuthi uzwelane nathi esimeni umndeni odlula kusona. Isimo umndeni odlula kusona isimo esibuhlungu. Siyakuqonda futhi ukuthi nawe njengomuntu owumzali njengomuntu futhi osiza abantu nabantu abaningi abakholelwa kwena nabakuhloniphayo ukuthi amagama asebenzile mabi. Amagama avelile kuwena abuhlungu. Siyakuqonda futhi lokho. Kodwa siyaqinisekisa ukuthi nathi sibuhlungu kunye nawe. Futhi siyaqonda ukuthi ingane hayi ukuthi ngoba ingakhulisekanga kahle but iyagula namanje iyagula ingane. Njengoba igula nje ingane isimo somqondo wayo ifika ingane ithe igula ilandiwe endleleni yazi yacishe yawo imoto waphoqa ukuthi bezama ukuthi bethola umuntu ongabasiza owesintu ukudambisa isimo sengane. Badlula lapho yangathi bangconywana kodwa ihlupha sekuphoqa ukuthi ihambe ibanjiwe la emotweni. Bafika nayo basebezama ukuyisa esibhedlela. La khona babeyisela khona ukuthi iyothola odokotela beyixilonga ukuthi ngempela iyagula ngokwekhanda noma kuyumoya ethile ihlasela ingane. Kwatholakala ukuthi ingane ngempela iphazamisekile ekhanda. Namanje njengoba sisela sizophaphatha kubahlali base South Africa nezakhamuzi zase South Africa ukuthi uma kwenzeka ingane beyibona noma behlangana nayo bengayilimazi ngoba iphazamisekile. Kungenzeka ahlangane nayo yenza izinto ezinezimo ngoba uma isiqalile lento yayo ayilawuleki. Futhi siyafisa ukuthi laba abathanda ubaba uNkwanyana nalabo abasizilele naye bengasathi siyacela ukuthi siyazi kubuhlungu futhi siyazi ukuthi amagama asetshenziswe ingane wabangamahle. Sizophaphatha ukuthi bengayilimazi uma kuukuthi kukhona abayibonayo okungenani bethumele befonele police station noma bezama ukuthintana nabafaka nongo zokwazi ukuthi besheshe besitholela umama. Ngicela ukudedela umama mhlambe esilandise kusukela ayisuze ngoba inetwork iyamlimaza ukuthi from isuka nje ukuthola kwakhe kuze kube ukumlanda umntwana bese kuba ila esikhona manje then sobe sesiyagwena odaba sobe sesidedela nobaba uNkwanyana emva kwamama mhlawumbe ukuthi abe namagama angawasho. Mama Mngadi ngicela uPaul ukuthi wathola kanjani kwenzakalani kuze kube manje. Ake ngibuze Makeba. Umakeba lo ngikhuluma naye. Ukhuluma noQwabe ba. Uqwabe. Umama nje engakangeni iQwabe. Lo mfana na kodwa usengaza qowe mina nje ngoba phela angimazi lo mfana futhi lengane lena angizange ngibone ngisho nje kube mhlawumbe ngize ngihlangane nayo ngisebhasini ngisagibela amabhasi. Ingane
angiyazi isidalo nje ingane lezi zinto ayingikhulumela zona okokuqala number 1 mina ngiseduze kwesihlalo sobukhosi bakwaZulu number 2 ngihamba noNyasa number 3 nginomndeni mina nabatwana ekhaya angiphe yabo number 4 kunabantu lapha emafonini abangikhonze kakhulu ongangokuthi umuntu osuke engidelela isingagcina ingane ilimala ibese kusasa sekuthiwa yimi ingakho ngivele ngathula nje ngathi le ngane angayikhuluma indaba yayo efonini ngingakhulumi lutho ngavele ngathandaza ngoba ngiyamxhumana noNkulunkulu ngoba namhlanje nje senixhumana nami mina ngiyakholwa Qwaba futhi mina abantu ngiyabathanda abantu Qwaba yabo lokho nje ke ebengithi nje ngibhekisa kuwe Qwaba ake sidedele umama ulungile ngizophendula bakwanyana ungakhuluma mama cha umama simnika ithuba ngoba uzoshawa network ninjani mama hello ukhuluma noprofessor ngilabo bakugudluza kwagudluza ungene ninjani makoti yebo baba niyaphila yona iphi ingane ngicela ukwenza ngenye indlela zoso ngoba ngiyabona ukuthi le izosithathela kude ngoba i-network ayisebenzi kahle kodwa indlela engizozama ngayo ngizozama ukuthi ngimfonele ngimfake ku-loudspeaker then akwazi ukuthi akhulume seku-right mama uzokwazi ukukhuluma yebo ngibona ngathi kuse-right kwamanje okay ungaphawula ke mama yebo futhi mina ngezwa ekuseni ngafona umfana wasekhaya wathi ngeke ngawubona noTikTok wengane ngathi mina cha ngaze ngibona nginawo uTikTok bese ethi kunezinto ucela ukungisendela zona nangempela ke waseyangisendela ubuyela umfana ngithi ngiyamfonela ngithi ngifuna ukumkhuza ngalezi zinto ayisendile ngiyazi ukuthi asitholane nami wabaphezulu nje ngangala ukuthi wenzakalani ngayo emva kwalokho ngoba ngazi mina ukuthi uhlala kuphi nendawo ngathi nje ngisahleli kwangena ifoni omunye ubhuti engifonela wathi kwafona yebo kwafona omunye ubhuti wathi ufonelwe omunye umama kushuthi naye wayethintwe izingane zakhe eyifunda naye umntwana esikoleni ukuthi naye ingane yakaNongoma igula abekho nabantu abangeza bezoyilanda ngoba manje abanye abantu ebathukayo bamlandela amaphoyisa manje uzogcina mhlawumbe ethathwe ngamaphoyisa elahlekile bengazi ukuthi ukuphi ngoba ngathi uyagula wayesengibuza ke lo bhuti ukuthi nguphi ngase ngamtshela ukuthi wayesethi bengifisa ukumlanda nini ngathi mina khona namhlanje wayesethi ngiyazi ngilapha khona ngathi cha angazi ngenhlala ke yena ujwayele ukuhambisa istaff uyamazi wayemazi ukuthi ukuphi wayesethi yena ngangiphelezela ke khona lapho ke lapho siyahamba ke sambali wasihlupha ke endleleni wafona futhi umama ezukuthi ngabe sihamba kanjani endleleni wayizwela ke naye ukuthi hayi akukuhle yaliwe emontweni wayese eyalokho esilayela ke kwenye indawo wathi asidlule kuyona sihambe size sifike kaNongoma ngempela sangena ke kwathi udamba kodwa nje sathi sisifike ekhaya akangabahlaseka akangabambeka base sabona ukuthi cha ngeke asimuse esibhedlela sasesimusa ke esibhedlela kwakuzi 29 ikaNovember simuse esibhedlela ngoba uze waphuma nge-17 ucheck la nge-17 December
ngakhane ephumayo ke kodwa nakhona nje akakabikho right kodwa nje akusafani beningasafani kho ngicela nje ukuxolisa kakhulu kubo bonke abaphazamisa emoyeni nakubaba udoctor ngiyaxolisa kakhulu. Cha mama mina wena ngixolela ngoba ungacala inkinga mina engibuza namanje ukuthi usengaze yeke bonke kodwa lo mfana ontanga yakhe ayeke nje nabanye abantu evele eqondane nami nje ngoba phela kahle ngineqiniso lokuthi isikhathi esiningi mangiqhamuka kubantu ngiyababingelela kahle nginenhlonipho akekho ngishoyedwa umuntu engingamphoxa mina emhlabeni jikelele hayi la eSouth Africa kuphela isikhathi esiningi mina ngihlale ngingcokolela futhi awungizwa ngikhuluma ngalomsebenzi ongiwenzayo ukuthi kanjani yabo mina nje na lo mfana lo wena mama ngixolela ngoba awuzange uyithume ingane futhi nawe njengomzali sekubhlungu ukuthi ingane ayisekho right empilweni and futhi lengane kuzohlala vele kudamba kanje kuphinde kuqale phansi ngoba ngizokutshela nje iqiniso mina mangihlukumezeke ngalolu yahlobo ngiyabika la ekhaya emsamo lengane ayizange ithuke mina yathuka abantu abadala engihamba nabo mina ngisebenza namakhosi alele ngisebenza engilozi yakwaShembe ngiphinde futhi ngisebenze ngiyitabeni ngolwandle ngiyokhuleka angithi yabo ngiyobika izitha zami manje nje vele kuyafana nje ngifuna ukutshela lento niqonde kahle kuzongisiza nje mama ukuthi ngifike lapha bese ngingena lapha emsamo lapha kaGodla uZongane ngibabike lokho omasendazi imbaxa ukuthi nampa abakwabani abakwamncango abanithukile ngoba beningathuki mina kahle lengane ayizange ithuke mina ithuke abantu abadala engihamba nabo yathuka amakhosi yathuka ngishingi lozi yayifakela isiqalekiso esikhulu ngoba ngisho lengane ingasinda manje nithi ngcono ngeke kuze kube ngcono ningafikanga la ekhaya akusimi futhi engidalele ingane ukuthi igule yebo kodwa manje ukuphatheka kwami nokukhubeka kwami nengilozi yami ukucanuka kwayo lento ingihlukumezile ngoba mangahle ngithathe lento le ngibhekise kuwena njengomzali ngithi lento uyayibona mina ngoba ngichazile ukuthi mina ngiyawahlonipha amakhosi nabantu ngiyabahlonipha nabantwana abancane ngiyabahlonipha manje lento yalengane angizange ngize ngiphendula angizange ngize ngikhulume futhi ukuthi hawunayo ingane abantu nje kuphela babekhuluma la emafonini nomunye babo omdala wazi wathi hawu lengane ngempela iqonde ngabo manje lento lena ingihlukumeze kakhulu emoyeni wami into enziwe lengane ngoba futhi ngayidabukela lengane ukuthi izosuthi kusasa mangikhuluma la emafonini ilinyazwa abanye abantu bese kusolekala mina kanti mina angifuni ukuthi umuntu ngimbeke isandla yebo lokho ngihlale ngikuqikelela kakhulu ukubeka umuntu isandla mina ngoba mangibeka umuntu isandla mina uyakhubazeka ngoba ngajima inqindi yabo manje ke futhi ngase ngithi mina ayi Nkosi yami ake ngithulele nje la ekhaya ngikhuleke ngixhumane noNkulunkulu namhlanje nje mase ngiqhamuke kanjena ngalolu daba lomfana bengivele ngazi mina ukuthi sizogcina kube khona kwezokwenzeka ukuthi sikwazi ukuxhumana ingane mama ingihlambalazile ingane ayizange ngihlambalaze mina ihlambalaza abantu abadala abantu abalapha kwaGodla uZongane abantu abadala yahlambalaza amakhosi ingane ithe isuka futhi lengane yalokhu iphindelela ingane ilokhu iphindelela ingane angithi mina nginomndeni mina nginabafowethu ngoba nje ngingifonela izolo ngihlangane nomndeni izolo nafona ngathi khuluma nawo umndeni ngiyaxolisa ukungena uPaula kodwa kukhona engifisa ukukudlulisa la okuncane nje bafanyana okuncane ngiyacela ukuthi uma abantu beze la ngeyinhloso zokufuna ukubukwa nokubukisa asidlali uma kuwukuthi okusala phakathi kwenu sizozama ukuthi sizoveza ubuqiniso nokuzama ukulekelana obhekene nesimo esinzima sokukhulelwa ingane kanjalo nobaba uMfanyana othukwe ingane mina nizothatha ithuba lokuthi nifuna ukubukwa la kuzoba kubili either zofanele ukwazi ukuthi ublockela abantu ababhala into engasile la ama-comment or kuzofanele sivele siwuvale lo live
sihambe soyilungisa thina ngendlela le kababa uNkwanyana siphume la. Manje ukuthi undaba ezitha ngwaza hey mina TikTok angijwayele ukusebenzisa. So manje uma kuwukuthi abantu bazoqhubeka benze lento abayenzayo asikwazi ukuthi sithi silungise udaba lokucayi ngalendlela bese nina uzoyiveza ukuthi ningcono noma nihlakaniphile la. Yabona nje kumanje khona ubhutong ongithukayo and ngizomgcina ukuze ngigcine ngimazi. Manje avalwa ngaphi indaba ezithi ama comment la ngoba yena ngibona lutho nje la kumnyama nje la. Asikhuleke naba komkhulu. Phakathi wayo ngicela ukuthi uyeqisa le. Uyeqisa ihambe ngaphezulu le. Ingaphansi kakhulu le ezokwenza ukuthi manje lolu daba esizolidingida la ligcine lingasakwazi ukuthi kuphumelele ngendlela efanele ngoba into esiyizelela uqobo lwayo ukuthi sizolungisa lenkinga le. Ukuthi ke umunye umuntu uthini ngale kwalolu daba akudwa kweligayile thina lona. Ufuna ukugibela ufuna ukugibela inqola yakwanhliziyo ngisa ngayigibela ngisho ayithandayo inqobo nje phakathi wayo masikwazile ukuyilungisa lento. Ngizocela ukuthi ke abakhona lapha phakathi kwethu bengaphazanyiswa ukukhuluma siyathobeka kakhulu nabendlebe namandla. Ayikho into ongayenzela umuntu lapha emhlabeni ngisho ungenzani. Into ebalekile ukuthi silungise lolu daba ngoba yilona olusizelela abantu bakwa TikTok ngiyothi sisize ngalutho phakathi wayo vele akakade basisiza ngalutho. Into ngizocela ukuthi asihlale nje kulo amagqoza kusukela la eseligcine khona lize lifike ekugcineni ngoba inhloso ukuthi sizolungisa lesi simo lesi kuphela akukho kunye phakathi wayo. Siyathobeka kakhulu. Bamkwanyana. Yebo. Ngiyafisa ukuthi ngiphendule umbuzo wakho. Ingane ayiqalanga ngawo ukuthuka. Iqinisi lelo. Baningi kakhulu abantu nala ekade ikhona ekade bathuka ngisho esikoleni. Isho libe khona ukuthi umuntu esigcine isimthuka seyenza namavidiyo ngoba into eqale ngathi iyayenza iqale ngathi iwumuntu othandazayo, umuntu ongathi uyaphahla, umuntu ongathi ungenwa imimoya ongathithi umuntu ophahlayo ngokumlando wayo masizwa ngendlela abasichazela ngayo. Neshwa kwase kuba ukuthi igcine isikulento ka TikTok yagcina yenza amavidiyo. Ngisho uma wayo lo okhona lana omzalayo zikhona izinhlamba ezikhona ezivelayo ngiyali igama layo. Sizothi Nkwanyana siyacela Dondo ukuthi usizwele. Siyazehlisa kakhulu futhi siyaqonda isimo lesiyisona. Nesimo mama dlula kusona ngoba eyikhulisela yena indodana yakhe eyedwa kunzima kakhulu. Ake ngibuze kancane. Ubaba wengane uphi? Ubaba wengane. Ukhona ubaba wengane ukhona kodwa akahlali nayo asisazwana. Kodwa mina bengibona ukuthi singakhuluma mhlawumbe kwenye isikhathi kube kuningi la emafonini. Angazi uma ngiyazwakala yini. Ngiyakuzwa ngithi mina ngicabanga ukuthi sizokukhuluma vele sikukhulumayo vele siqede la efonini. Ngicabanga ukuthi kodwa vele le ndaba iyovele ilunge kahle mangahle mhlawumbe sikwazi ukuthi sibonane ngoba nami ngiyaluza udaba senilibekile ngiyezwa nomama naye futhi usekhulumile ngiyezwa nomfana ukuthi inkinga yiningi lokhu iqhubeka ivela kuye. Kodwa manje nami ngalimala emoyeni, kungalimali ngedwa njalo ngilimala nje nginabantu abaningi nje ababuka lapha emaphejini namafoni abuka ngamakhosi amafoni ayangishayela waphi umfana na ngiyabachazela ingane angazange ngidibana ngisho ebhasini ngisagibela ibhasi ingane angiyazi nje nami ukuthi ngiqala ukuyibona umfana ngase ngithi mina lento yangigulisa ngoba kuzokhisa imuzi nje ngaze ngaduba ngisho ungena la emafonini ngabona ukuthi ngizolinyalelwa abantu.
ngoba phela kahle kahle eqinisweni into ade sengiyisaba nje mina baningi abantu uthi mangiqhamuka kubo uze babone laba bantu ukuthi ngendlela basuke bengikhonze ngayo bengakhona umonakalo ungenzeka egcineni sekuzokuthiwa hayi yimi ekubeni futhi mina angikwenzi okubi mina ngaso sonke isikhathi ngenza okuhle nginasemafonini ngihlale ngikhiphe ibusisi yikho ngithi mina umama akanacala nani nina aninacala yabo yilo mfana lo ngifuna ukwazi ke akakwazi nini lo mfana ukuyikhulumela manje yena ke lo mfana ke manje ke umnikazi wedaba ke manje ke ngoba kungcono phe nje ngoba lo mfana mhlawumbe sizomele singaqeda ukukhuluma lo mfana adelele kusasa yabo bamkwanyana okuyikhona khona esizama ukwenza nokuzama ukulungisa ikhona lokho ukuthi uma umfana umqondo wakhe usukahle ngoba akakalulanga ngokwanele mana ake ngikutshene kanje uyazi lo mfana mangahle umthathe ngisokusasa ngiyakubhejela imali mina umthathe ngisophambi kwakusasa umlethela ekhaya ngimcelele lapha embenge ngimcelela ekhaya lo mfana uzophila lo mfana ebe right nje lo mfana ngoba noma akusime engikwenzile lokho ukuthi ebenje vele kufanele lokho ngikwazi ngokukhuluma nje iqiniso kodwa yena sekuyamqhuba lento yakhe ukuthi ibe nenkinga ngoba ngichaza ukuthi asifani nami futhi enakathukanga mina khona abantu abathukile umsebenzi engiwenza akona wami kahle mina ngifana nje nenduna kuwo ukuthi ngimanage lapho nalapho kunabantu abanikazi bawo bona abavele benza izinto ngendlela yabo mina mangikhala kubo yabo yikho ngithi mina lokho kuzosiza ekugcineni ukuthi sikhulume lapha emafonini kodwa khona ekugcineni kuyafuneka ukuthi naye lo mfana lo akwazi ukuthi abonakale engikhulume naye lo mfana ngimsholezele nasekhaya ngimsholezele nasemakhosini ekwesinye isikhathi ngoba lo mfana lona angifuni ukukhohlisa uhlukumeza abantu abaningi kabi wazi wahlukumeza ngisho abantu asebalala abakithi wabathuka abantu abadala mina nje anginandaba mina nje ngiyakholwa kabi ngoba uyangibona namanje ngoba ngikhuluma nje fana ngabe ngokomthetho lolu daba angilukhuluma kodwa manje ngikhunyiswa ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngoba ngiyakholwa yikho ngithi mina nena nje ngibonga kakhulu ukuthi sixhumane ngoba kukuseva futhi ingane lokho ukuxhumana kwami nani ngendlela ehlukene futhi ngiyabonga futhi kuwe mama ukuthi uvele ngiyazulana nawe because wena awunalo icala yebo nanokuthi ke ingane lena kahle fanele nazi uhlanye kuyifike la ekhaya uhlanye ngishama uhlanye ngemvuku noma ngishaye nje ngempama uhlanye vele kudwe ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu uhlanya nje uhlanye unamadimoni kodwa manje induku yilapha induku ngoba lo mfana lo wangixhaphaza lo mfana ngiqinisile ngifuna unikhohlisa futhi wawuhlukumeza umoya wami lo mfana futhi ngangiqala mina ukudelelwa umuntu mina ngiyayibambela indoda mina ngiyafika mina endodeni futhi ngangishaya inqinda ngizange ngishawe sidala bonke abafana ngangibashaya noma ngimenyiwe egoli noma ngimenyiwe eThekwini bagumule igqoko yabo manje ngizodelelwa nje ingane angisaku-understand ukuthi le ngane ibihlanye ukwenza uqala kwawo lento ngoba phela le ngane lena ngize ngiyayibuza ingisuka ngani mina-ke nje ngoba mina nginabafana abashaya inqindi engibajimisayo engingavele ngithume bona ngithi ngibizeleni lo yangane ningixhawulele yona kancane bafana kodwa ngeke ngikwenze lokho ngoba ngiyakholwa yabo manje nje yikho ngithi mina le ngane angiyibone le ngane ngiqinisile siyibona ukuthi le ngane ke ngiyibonele eduze ngingayiboneli la efonini ngoba into yayo ukuthi ingithuke ayithukanga mina le ngane iyathuka abantu engihamba nabo abakhulu futhi abantu bakini wena mageba nje ngoba lapha nje iyathuka ngisho abantu bakuyini engihamba nabo lento ingihlukumeza kakhulu lento lena ngoba angifuni lento futhi ukuthi manje ngikhulume ngoba ngiphakanyelwa ushukela ngcono ukuthi nqumeni usuku sibonane mbuka nkwanyana ngivumele futhi ngikhuleke wena kuNkulu ngicela ukuthi asenzeni kanje siphinde siyibeke inhloso ngqanye yokuthi size lapha ey'nkundleni zokuxhumana ngeke size lapha ey'nkundleni zokuxhumana ukube lento ayenzekanga lapha ey'nkundleni zokuxhumana inhloso ngqanye yokuqala ukuthi thela amanzi phezu kwegama ekade lithukwa licukufulwa umntwana noma ingane le
ebelethwa unangu umama lo lapha uMamngadi ukuthi noma ngabe ubani okhona la owayibona lento eyayikhulunywa ingane aze azi ukuthi lokhu yayikhuluma akekho wayeyiphumile yayizenzela yona ngaphansi kwalesi simo esesichaziwe ukuthi ekade ikuzo manje ke inhloso ngqangi kakhulu ukuthi singene lapha ukuthi uzohlanzeka lona leli gama leli elithintekile ngicabanga ukuthi ke mhlambe ke ziningi kakhulu inhlambe ezihlukene ezakhulunywa engeke ngize ngikhumbule zonke njengoba zinjalo kodwa ke ngicabanga ukuthi wonke umuntu okhona la uyazazi inhlambe ezaphuma zibhekise ngakuwe namagama ke mhlambe nokuqanganisela nakho konke nje okwenza ukuthi isithunzi somunye umuntu sigcine sesidicelela phansi mhlambe negama umuntu eselisebenzise isikhathi eside uqhamuke mhlambe umfana nje osemncane aligxobe ngenyawo ilokho ke sokususa ke lapho ukuthi lezi nyawo eseyigibele phe kwegwama lakwankwanyana sizocela zona ukuthi ke kayisuswe